uMboweni uthi okumqoka njengamanje ukuthi umnyango wakhe wehlise isabelo mali sawo bese wehlisa nezikweletu. Uzwakalise ukukhathazeka ngokwenyuka kwezikweletu zikahulumeni uma ziqhathaniswa nemali engenayo kulelizwe. Uphinde wezwakalisa ukukhathazeka ngomthelela omubi ukuhlasela kwe-COVID-19 osekube nawo kwezomnotho. Kepha wethembise ukuthi uhulumeni uzokwenza konke okusemandleni ukuletha uguquko kulezi inselele ezikhinyabeza umnotho. The South African Reserve Bank has made interventions by providing monetary accommodation on a large scale, which should help to support businesses and oil the economic development process. uMboweni wenze lezi zethembiso ngesikhathi lapho ibhange lomhlaba lehlise intengo yenzalo yemalimboleko ngo-25 basis points. Kepha amaqembu aphikisayo athi uMboweni useshiwe yisikhathi ngemizamo yakhe. Athi kulezi inyanga ezedlule sibe sibi kakhulu isimo ngakwezamabhizinisi kwalahleka nendathane yamathuba omsebenzi. Asola ukuthi ungabe bikho kwemigomo yezomnotho esesimweni esifanele yikho okwenza ukuthi izinto zibe mabhekedwane. There's no sense of urgency from him anymore. A month ago today, the minister said he would be making urgent changes to the government's guaranteed loan scheme for businesses, the 200 billion rand loan scheme. But since then, until today, nothing has happened, while thousands of businesses are closing down. Since his appointment as a minister 2 years ago, we have not yet been given a believable and practical macroeconomic and microeconomic strategy to grow South Africa's economy. The biggest problem confronting yourselves at National Treasury and Parliament continues to be the culture of corruption, maladministration and the abuse of the PFMA and Treasury regulations. Exwayise uhulumeni ukuthi uyolitheza olunenkume uma ezosebenzisa imali yabakhokhi intela egciniwe njengeminye yemizamo yokufula umnotho.